Hola guys, njani lapho? Welcome to Ifiselani X yakho episode 2. It's your boy Crusher Unicorn emnyama. Vandaag uphethe guest yami uSub-Zero. So ngizomhlaba ngembuzo nyana nje. Imbuzo uthi Ifiselani X yakho yabo. Kuse Sub-Zero man. Sure. Sub-Zero man. Ngiyabonga mfethu man. Ngicela ukuhlaba ngembuzo ukuthi ngicela ungitshele ukuthi X yakho or ama X wakho wafiselani boyempilweni. Okay, sho ukuthi wami ex yami mina ngifisela ukuthi ngathi yaphuma lapha ekhaya ivele ilumile izinja zakhabo Fred. Yeah. Alright, bafilunyo izinja ngiyakuthola. So ngicela ukutshela ukuthi kungani? Why usho njalo? Why ufisa ukuthi ilunywe izinja sathi yaphuma nje egate? Sho ukuthi wena bhuti wami lo muntu ungithethe kakhulu. Sinile nesishaya ibhiya, ngiyangibasta ematshwaleni, yabo. Naye lengozi. Yes. Mfethu, ama ex abalekana nayo. Ex ezobalekela ematshwaleni phuma kiyo. So ngiyabonga guys. Yes, episode 3 na. Ngibonge Sub-Zero man. Thank you mfethu for confessor. Another one's coming. Thank you.